Kule viki eliphelile cishe iviki lonke besilokhu sikhuluma ngalezi ngxabano ey'khona lapha kuMkhonto weSizwe Party. Lapho besiveza ama-members woMkhonto weSizwe Party ahlukahlukeneyo eveza ukungenami kwawo. Sibabonile nalaba abazibiza nge-do or die. Benza ividiyo bethi bona bafuna uJacob Zuma azoba-addressa ngoba abajabulile. Kubangwa ngaleso sikhathi le ndaba yabantu abakhethiwe ukuze bangenele ukhetho babe ngamakhansela. So iyona mpi ebikhona nje kuMkhonto weSizwe Party kule viki eliphelile esikhulume ngayo ngicabanga iviki lonke baze abanye abantu bagcina belwa nathi. Ngiyakhumbula ukuthi khona nje abantu abathe thina nje sikhona abasikhokhelayo ukuze sikhulume kabi ngoMkhonto weSizwe Party. Ngiyafisa kodwa ukubeka lokhu ukuthi long as ama-members woMkhonto weSizwe Party asalwa la ahluleka ukulungisa iy'nkinga zawo through ama-structures, babona i-social media kuyindawo efuna balwe kuyo, nathi ngeke siyeke ukukhuluma ngabo. Funeka nje nikwamukele lokho, nisheshe nikwamukele nje ukuthi as long as ama-members woMkhonto weSizwe Party kungakafiki kuwo ukuthi azi ukuthi iy'nkinga zeqembu azikhulunywa ku-social media, nathi ngeke siyeke ngoba thina siripota yonke into eyenzakalayo kunoma yiliphi iqembu. Ukubuyela-ke emuva endabeni ey'khundla sesikhulume kakhulu ngalolu daba. Ngeviki eliphelile uMkhonto weSizwe Party umemezela ukuthi kuzoba usukhethe ikhomithi elizodibhekelana nendaba zama-dispute ukuze abantu abangagculisekile bathathe udaba labo balise ikhomithi bese liyalibhekisisa udaba lolu licutshungulwe. Ngaze ngakutshela ukuthi obani abantu abayingxenye leyo khomithi leyo ukuze bakwazi ukucubungula iy'khalo lezi zabantu kulungiseke ngoba ekugcineni kosuku kufanele igcine iqembu likhuluma ngazwilini. Ithe nje uMkhonto weSizwe Party ukhiphe leyo letha leyo ngoLwesine. ngoLwesihlanu kwakhona amalungu oMkhonto weSizwe Party avela decide ukumasha wona ngena emgwaqweni amasha lapha endaweni yaseMaritzburg ngoba bayabona ukuthi abasayifuni yonke le ndaba yekhomithi. Futhi into ehlupha ngabo abafuni nokuthi into zabo zihambe ngokohlelo lwama-structure yokuthi kube njoba kunale komiti elibekiwe baye khona. Cha, bafuna ukuthi yonke into yabo i-addresswe uformer president uJacob Zuma. Nanso-ke inkinga yabo kuthi bona into zabo bafuna uZuma yena siqu akhulume. Ngidibane nevidiyo kaZuma-ke lapho ebethetha khona, ubethetha ngempela ngenxa yayo lento le abayenzayo. Ngicela uzwe la. Ngifuna ukuthi sonke sikhuzane bakwethu, ke siyeke ukwenza imbango engekho, sithathe izwe lobaba mkhulu phela sizolithatha futhi ngeke lisehlule. Uma for an example ngithola ukuthi kunabantu ababekwe lapha kodwa bangakwazi ukwenza lutho, ngeke ngithi ngoba wabekwake asisezi ukwenza lutho, ngizomsusa ngifaka umuntu ozokwenza into lapha ethi kungena khona. And uyabona ngikhuluma kanje ngoba ngiyazi ukuthi sikhona sonke la, khona nodadewethu nangu ophethe lapha eThekwini. Ngifuna ukufika abatshele ngoba indaba iseThekwini ukuthi asidlali nje. Kubantu esengake ngabasusa njengoba kulokhu sayaqala, abantu ababe comrade mama bamnandi kabi abasele eduze, uma ibheda uyabheda okanye uma ngibona ukuthi uyehluleka. Ngathi ekuqaleni angifuni kube khona abantu abazokhethwa ngoba uhlubo. Ayiyeka-ke uma ama-comrade ethi kwenziwe nanso-ke inkinga isifikile le ngangiyibalekela. Ngangifuna ukuyenza ngedwa lento, ngikhomba umuntu ngithi wena nawe ngokubazi. Noma singahluleka manje ngoba sizobanga, siphinde futhi sihluleke njengoba sahluleka, still sekhona yothi akusekho umuntu ke manje ozokhethwa. Mina ngizobakhetha ngoba angazi ukuthi abantu bekithi banani. Bayeka imisebenzi bazongilinda ehotela, bahlala ngaphandle, bafuna ukuzobuza ukuthi why.
ngifuna ukuthi lento siyithathe sonke nje ukuthi akukho umuntu ozokwenza njalo, akangabe bikho. Bafika impela, bafika bahlala ngaphandle bathengela ukudla abanye. Asisesonke-ke lapho, asisesonke, sesiyenye into. Abazi ngalowo nkathi ukuthi ngihlelela ukuthi sithathe lelizwe, ngiletha nabanye abantu abanento abayitrainele yokuvimba izinto. Sengibabizile nangalowo nkathi ngathi anofika ngababiza ngiyabazi, ngoba ziningi izinto ezenzekayo. Abanye abantu bona babona ukuthi ilokhuzana into yamiphi la eyami laphiphi. Asifuni into, sifuna ukuthatha izwe ebese-ke sinikeze nombani into etheni. Not makunje, uyabona ngiye ngathukuthela kakhulu because bayahlupha ama-comrade. Sibhizi siyasebenza, bazofuna ukuthi sifuna ukubona ubaba, sifuna ukubona, ngiyabona la ibhizi ngiyasebenza, sobona ubaba, ngoba kuthiwa uthe uzoxosha abantu. Uma ngibaxosha kunani? Bazini ngoxosha umuntu, bazini ngokuxosha umuntu. Inkulumo-ke ekhona ithi kunabantu abathathiwe babekwa lapha ukuthi babambe ikhundla. Angiyimeli-ke leyo nto, angizukuyimela futhi, angizukuyimela futhi. Ongafuni akahambe abuyele kwagogo. Asikile ngempela uJacob Zuma, ngoba noma sewakhona ama-structures ekufuneka abantu bawubika, kodwa bafuna ukuza kuye ukuthi kuyobikelwa yena, yonke into ibikelwe yena. Yazi uFloyd wayithe lento ukuthi abantu bavele basuke baye enkandla funeka iphele. Izinto abantu babeneyinkinga funa bazibike through ama-structures, ukuze ama-structures ezokwazi ukuthi ayinake leyo nto leyo. Yeyi wabe uzibangela inkinga ngalelo langa. Aqala lapho-ke amazondo kuFloyd, waqala lapho ukuba neyinkinga uFloyd emveni kokubethe lokuthi abantu baye enkandla. Futhi enye into ekhale ngayo ukuthi abantu bafike bashuthe noJacob Zuma lapha enkandla. Phela khumbula ukuthi kunale clause le lapha kumkhonto wesizwe phansi, ubaba uthe clause, bese babuya bazosebenzisa yona bengasakhulumi kodwa into eyiyo neyiqiniso. Uyakhala uJacob Zuma, no, abantu esikhundleni sokungabe kuyasetshenzwa kuyiwa phambili, babhizi bayaxabana, beza kuye. Nalo omunye naye afuna akhanda ithuba eze kuye, abezi kuye uzokhuluma into ezi-right nezakhayo, bazoletha iy'ngxabano zabo. Kanti kungani fanele kube nama-structure? Asiqhubeke. Ngoba asikwazi sithi sesisemnyango ukuthatha izwe kube khona abantu abasigeshayo basirola. No. Hluphekile thina. Ngithe ngisho la uma sengibuyela le, uma ngibathola ngizobabiza ngizokhuluma nabo. Angazi ukuthi sibindi singaka basithatha. We started singenalutho. On the days khuluma lapha, I think we're not more than 20 abantu engangenabo. But we knew ukuthi abantu bakithi they understand what we mean. Ukusukela ngalokho nkathi kuzosho manje siningi izinto ezimoshakele kulombuso lobuphethwe ugogo. Bagcina sebehambe nabelungu basishiya sonke, sasala sizintandane.
manje abantu abezela phakithi bayithatha phi lento yokuthi khona umuntu oyedwa abafuna ukuthi angene lapha ya makwangena yena kwangangena yena solo. What has happened between him and them? Because ikunikeza ukuthi manje usolo ukuthi yini lebiyenzeka. Ngithe angisho lento sisonke la ngoba ngicabanga ukuthi i-wrong. We are here to take over the country, not to take over ama-ilokuzane imsebenzi. That's not what we are doing. Ngithema ngizala ngathi no, ngizofisa ukuyisho lento sisonke ngoba ngifisa singayenzi bakwethu nanini singayenzi. Because kusho ukuthi asizazi ukuthi senzani. Uma ngihamba la ngikuxoxele indaba in the 2 years and a half lesinayo manje, uma ngase ngithi izinto ezenzekayo zinjani ziyosabisa, because abanye abantu bafuna imali, abanye abantu bathatha imali kugogo, bathatha imali kwamanye ama-political powers. Siyakwazi lokho, asibahluphi, senza into yethu, asingasukelwa ke bantu. If ngithi ucomrade lo nangu lensizwa le ingezi izinto kahle ngizoyisusa, ngibona ukuthi lo hlelo eduze kangathi uyena wenza kangcono. Why bese kuba icala lelo? Why? Uma ke sithi ke mhlambe ngithe usubani bani ngoba kukhona into engayisho before ngathi kukhona abantu engizobasusa, ngisho ukuthi ngizobalahla ngezizathu engizobasusa, lo ngizomsala, lo ngumsela bese ngifaka ubani nobani. Bangenaphi bona lapho? Bangenaphi nje? Because uma ngase ngikhulume lezo ziga ngoba sesiyazibulala nje, angisoze ngisho lutho. Ngifisa ukuthi nibambe lento ngoba uma nibona ukuthi no ayilungile nje, manje sesifuna ngoba leli khetha seligugile, kulungile ke manje sithola usibani nisho nje ukuthi ayisacela usibani ngizwe ukuthi uzosho kobe kwenze njani ngani. Angifuni ungene ezintweni lapho khona sokukhuluma khona ubala nje sibe sifuna ukuthatha izwe lonke. We can't say zothatha izwe but at the same time sifuna ukukhetha usibani sikwenzelani lo. Ngizokhuluma kakhulu ke ne delegation yase KZN baba ngoba indaba iselapho kwamanje. They must make it a point ukuthi akukho umuntu ozokafika kumina the car noma eThekwini ukuthi ngize kuwena ngoba kuthiwa kunomuntu ozoxoshwa. Manje ungenaphi ke mina lapha? Uza kimi mina nje uzelana ukudelela lo. Delela impela. Umuntu abe nomngane wakhe ngalo ukuthi bazothola izinto benza izinto bese ufuna ukufaka nathi singekho lapha. No. Ayingeni kanjalo. Siyezwana bafowethu nodadewethu. Ya uma abantu bethi lento yomkhonto ayikho foko bayihambela. Zosala ngingedwa. Uma kufuneka kube njalo. Ayikho indlela phela. Ngikutshela indaba kufika ama-comrade lapha ya kabili egcwele. Ukhona abagijima bebathengela bebapha ukudla. Shuba bonke laba bantu. Beningekho beyothenga. Bahambile bothenga. Bethengelwa abanye. Sithini ke thina sithi kulungile? No. Angaze ngithukuthele mina kodwa ngithukuthele simpela le yanto. Uma kufika ucomrade
uyathi feel ngathi hamba wena uyokhuluma nabo ngoba ngeke. Ngoba ngibona uma ngifika lapha ngizosuke bahambe sengiphethe isagila. Iyasazi ke isagila ngasilunga ngasilusela. Manje bese ngiyaboshwa. Ukusokuphelile njalo. Asiyekeni ukukhuluma indaba ezi wrong when we want to take over. Thina sifuna ukuxabana. No, it must not be. Please. Ngiyacela. Ngiyekuzofisa nje ama-comrade aseThekwini ke niwakhuze la ma-comrade. Kodwa manibona ukuthi akhuze ke niwalethela kumina. Ngibalethela bonke laba bebegcwele lapha. Ke bazongitshena kahle ukuthi benzani. Angifuni ngoba ngithukuthele kakhulu bengafuni uyokhuluma nabo. Ngoba ngaze ngibonte nje. Kodwa uma beke baphinda bakhuluma into enje ngifuna nibalethe sihlangane nabo. Ngizobacela ukuthi ababuyele kugogo basuke la. Sizelanga lokhu. Ngoba uzizweleke uPresident Zuma esho ukuthi cha uma bebona abantu abagcolisekile ababuyele kwagogo njengoba ethi bacela uyabacela abalethwe kwezobana abatshele emehlweni ukuthi ababuyele kwagogo. Kufuneka zagcina ethatha lenqumo ezinje ngoba abantu bakhona abafuni ukukhula. Angeke ayikho into esengizoyisho mina ngeMK Party ngoba sikhulume kakhulu njengoba sikhuluma ngeviki eliphelile. Mina nawe asidibane kwivideo elandelayo. Ngiyacela ukuze ukuphala kwakho la comment section. Ngizwe ukuthi wena uthini kulolu daba nje lusixoxayo nakule nkulumo kaJacob Zuma ngoba ukhombisa ukuthukuthela. uJacob Zuma kuumuntu onomoya omuhle, lungile. Ucasuka kade kodwa la casuka khona akekho umjabulelayo. Ingoba umuntu ohleka njalo abantu bagcina bethatha advantage ukuthi uhleka njalo.